uMazo wesilo wayesho kanjalo athi kinina iyanuka inkohlakalo abayenzayo laba inuka ithi phu. Manje ungakhohliswa u-ANC athi umntwana inkohlakalo iyanuka ithi phu. Uphinde ukhohliswe udade wabo ngoba akuyona nengane yakhe. Uphinde ukhohliswe udade wabo othe angiphumile kodwa nje ngifuna ukulungisa lo olapha phambili. Ngamanye amazwi uthi khona indoda engayishiya namagqubanga ngifuna ukuthi siyolungisa lawo magqubu. Manje lo muntu ukutshela kahle esaqala ukuthi akezele ukuzolungisa izwe kodwa into ayizele ukuzobuyisela amagqubu akhe awashiyayo. Hawu kodwa ngempela ufuna ukusetshenziselwa ukuba uyophindesela amagqubu enye indoda. Awasheni hayi kahleni singakhuluma okunye ukuthi ufuna ukuyobuyiselela amagqubu ngangokuthi ungazugijima ngishaye udwendwe ngey'moto uphathe ihawu nomkhonto la kule nto yakho ebhebhezelayo udlala ngathi ngoba sihluphekile, udlala ngathi ngoba sisempesholweni, udlala ngathi ngoba singenagesi, udlala ngathi ngoba silambile, udlala ngathi ngoba izindlu zethu ivuza, udlala ngathi amanzi njengoba thina siKwaZulu Natal ibisihlephuhlephula ithi nina-ke Zululand district nolungisa amanzi ngokungaka nilungise ukuthi ngokungaka iyena lapha koSobethi ithi nolungisa lokho okuthiwa ama-access road ngokungaka imvuthu uqobolwayo asisenandaba kangako asinakile kangako okwamanje lokhu okuthiwa ama-local government nama-district asiwanakile kangako. Sifuna ukuya laphaya okukhishwa khona inkece siyoyilanda. Sifuna ukuyoyilanda ukuze le nkece ehleshulelwa ama-district nale nkece ehleshulelwa omasipala abancane njengolundi njengenquthu njengoba omeya bethu bekhona nje leyo nkece kungabi imvuthuluka kodwa kube inkece ebhekileyo. Ake ngimkhumbuze okunye no abebengakakuzwa isabelo ebesinikezwe ukuthi kufanele siye kulowa nalowa masipala ngoba nakho sesisondela ukhethweni. Uyazi kwenziweni sihleshuliwe sincishisiwe ukuze ungakwazi ukuxosha zonke lezi zinto okufanele uyixoshe. Ngakho ngiyaphinda ngiyabuza vele ilungile leya ndoda oyaziyo ukuthi yisela sengize naqamba nengoma ethi angazi amasela njani kodwa khona ngiyazi ukuthi sengize naqamba nengoma. Manje-ke usafuna ukukhohliswa yileyo ndoda ihamba nodade wabo yena eseshintshe nje umbala. Hayi asingakuvumi lokho. Hayi angikhulumi-ke mina ngalaba bebala elingafani nelethu. Angeke mina ngitshelwe ilele elinye iqembu labamhlophe elingalazi icansi ukuthi yini. Ngitshela umuntu ongalazi icansi wazi umbhede lokuthofozelwa kuwo ukuze lethi owani lo mbaba omunye ngimzwile la lethi owani lo mbaba. Hayi bengithi-ke mina besekushaya isikhathi sokuthi umntwana nake nashaya ingoma eyayithi uShenge sezobusa lelizwe khona manje bekungesona yini isikhathi sokuthi umntwana sithi
uzolibusa engekho ngokwenqoso. Ake ngilikagulele igama ukuzumizwa yakhe nasi isaga noma isisho ithi konke kulonyaka asikwenzele ushare, bese bebeka ngesilungu bathi let's do it for share. Bengithi mina noma yini esizoyenza silungiselela umhla ka-29 siqoqa nabanye seshela ney'ntombi eziwukhongolose nezi-MK. Angikhulumi-ke ezimhlophe yokufika ngoLwesingaki kuzo. Bengithi asiqoqeke manje sihambe nabo siyovota ngomhla ka-29.